Hayi mina mfethu ngithi akangaboshwa yabo. Akavele nje eswise sonke ezabalandeli Orlando Pirates. Somxolela sinazi inhliziyo ezithi. Yazi uqinisele cause manje ingozi lento. Mina bengibona ukuthi ngathi ngafike sithi nje shwi December. Yabo, kwa manje somluzo dalo. Sonibona. Oh yebo. Sathunywa kuwena time. Yeah. Thunywa iOrlando sithatha kumina. Oh. Kuthiwa ngisho ukuthi Happy Father's Day. Alright, hayi umtshela umakho ukuthi ngiyabonga. Futhi ngisijabulele kakhulu lesipho lesi. Hayi ngena la endlini ubone ukuthi thola ngifresh. Yebo. Bona-ke ingalabi kwethu kuthiwa ngubani manje asakukhalela. Mina bengithi asike sithi ukubungaza ngesishisi nomoto sibungaza indodana yabo. Bungaza. Hayibo. Isipho lesipho esiqhamuka ngingane yami lesi angikwazi ukuvela lokugwala ngishisele noma ikuphi noma kanjani. Mina nginoma ikuphi noma kanjani. Hayi ngisho kanjalo. Angithi ngiyasho ukuthi isipho lesi esiqhamuka ngumuntu wami angijabulisa ngaso kuyi-Father's Day. Nami kuyi-Mother's Day ngenza same thing ngamjabulisa umngane yami kwaba mnandi. Oh so nesiqiniseko esingana ukuthi ingane yakho le. Yeah, nesho ingane yami umnotho. Waphela kuyi-Mother's Day wamenzela izinto then usho ukuthi ingane yakhe wena njengoyi-Father's Day unesho ukuthi ingane yakho ngisho ngoba phela yena yaphuma kuyena akuyibize sibuke sihlaze kahle. Okay. Notho osangapha ukala mpofu anpofu emnotho ipizza shop eseduze nakini Ika Abdul. yes ayihamba yes kodwa yazi ungasho uqinisa. uyayibona kodwa into engikhulumayo. Hayi ngiyayibona. Manje kuyayisolva kanjani lenkinga? Yazi bese ucabanga ngcono ibukade ushiso kodwa phela umshayi ngolibofuza Ini DNA? Uyazi nje lento eba imali manje uyithathaphi imali mina? Hayi khuleka wena wazi mina ukhona umngane wami odokotela ongasenzela lento engasikhokhisa imali imphumela ibuye emva kwamahora awu2 ngeke kuthathe inyanga ezintathu. Hayi i-DNA test enjani kanti lenziwa kanjalo ushesha na kanje? Waniphethe mina wena nje kulula sidinga ubhozo wakho mfana. Ubhozo. Bese sobusela kanjani manje? Khuleka umngane wami udokotela uzowubuyisela ubhozo ngiyasikhokhisa imali. Okay. Notho oza ngapha. Banwami ngithi wendoda Yeah. angithi uyazi ukuthi into yamadoda ngifuna amadoda iphele emadodeni. Yeah. Ngithi-ke futhi uyazi indoda ayikhala. Yeah. Ngena. Sanibona dokotela. Yeah, unjani? Siyaphila. Dokotela uMngoma. Ngihamba nala ngomfowethu la. Ngicela umsize ngolibofuzo. All right. Oy baba ngabe ngisizakale kakhulu ngoba ngikhuluma nje kuyimanje umsola ngimishiye endlini so ngabe ngisiza ngempela. All right, ayikho inkinga. Njengoba kade sikhulumile 50k. All right. Ngiyeze 48 hours. Sure. Much. All right baba, ngizonisiza cause vele ukusiza abantu abo into zami yonke engayizela la. Hayi kawusize ngempela baba uMngoma hayi. Sincede kakhulu hayi siyabona. Ngiyabona. Yeah.
ngeke sikweletu. Khiphiheni ikheni siphuze. Ngeke sikwelete. Khiphiheni ikheni siphuze. Khiphiheni ikheni siphuze. Ngendoda. Wasunyamelela kangaka manje. Iphi i-DNA test kanti? Phela ukhumbula ukuthi ngihleli nomsolo lapha endlini. Uba wena Razo. Yona zongenza isilima wena hey. Ukani madoda? Kuqeqesho nemali wena manje buku uyaphuza manje. Wena ugwayi bufuna la kumina wena. Hayibo. Nangu umuntu bungihleli nomsolo lapha noma wenze njani? Unquma ubhozwe nganami hamba udayisa yini kanti? Unenkinga yini Marazo? Wendoda.